Abafana baka Mgqumeni lisebenzela bona bobabili njengoshinisa lemsebenzeli ngoba ngise umfana kaMgqumeni mangikhama abantu ngoba abantu bangazela ngoMgqumeni yabo mhlawumbe uTest yalimsebenzeli mhlawumbe uJiva lemsebenzeli lisebenzela bona bobabili elabo igama lokuthi abafana baka Mgqumeni omunye uzothi uzonisebenzela nina ningobani ngababani yini ungakhuluma mhlawumbe ngeingane zakhe phela umculo usilonifa yabo ukube wawuyifa ngabe abaculi nje bekhona baka Maskandi abasebenzi nabantu abahlukahlukene beyibonga ehlukene ngabe uma ecula ekhaya uthatha izingane uthi khona nje ikhampani abaphuma kuyo simqedile emalini nakhona ikhampani imudle imali yakhe yabo manje njengami nje mina njengami ngifila guilty noma ngifila kabhlungu ngezinto ethi into Mgqumeni zingachumi zicindezelo yabona but makusekhona iqembu ethiwa abafana baMgqumeni ngicabanga ukuthi kungelinye koliphamisa igama lelo ukuthi mina ngifuna ukuqonda la ukuthi akunendaba mhlawumbe ukuthi omunye umuntu uzothini noma mhlawumbe kuzofika kanjani kuye yabo kodwa igama lethi lokuthi abafana baka Mgqumeni lisebenzela bona bobabili njengoshinisa lemsebenzeli ngoba ngise umfana kaMgqumeni mangikhama abantu ngoba abantu bangazela ngoMgqumeni yabo mhlawumbe uTest yalimsebenzeli mhlawumbe uJiva lemsebenzeli lisebenzela bona bobabili elabo igama lokuthi abafana baka Mgqumeni omunye uzothi uzonisebenzela nina ningobani ngababani yini ungakhuluma mhlawumbe ngeingane zakhe phela umculo usilonifa yabo ukube wawuyifa ngabe abaculi nje bekhona baka Maskandi abasebenzi nabantu abahlukahlukene beyibonga ehlukene ngabe uma ecula ekhaya uthatha izingane zala ekhaya omzala akhabale bala ekhaya kube into eyifuna mangahama makushona lo uqhamukalo makushona lo uqhamukalo so umculo awusilona if yabo lela gama lelo ukuthi abafana kwaMgqumeni nami ngisengalisebenzisa yabo ngisengalikhipha iqembu ukuthi abafana bakaMgqumeni ngoba nami ngiyabhilonga kulo yabo ngisho nezingane kaMgqumeni njoba zikhona nje ziyabhilonga le gama ukuthi sengakhipha igama ukuthi abafana bakaMgqumeni yes yabo akilo igama lokuthi elefa noma mhlambe elomndeni uMgqumeni kwabantu so thina namaye sisa supply indaba kaMgqumeni kubantu bakhe yabo ngoba namanje nje abantu bayangithanda mina impela yabo abantu bayangithanda futhi into eswe ngibe kuyo nami futhi ngiyabanikeza uthando yabo so ukungithanda kwabo bangithanda abathi bangazela koMgqumeni bese kuya ngokuya nje ngesikhathi samanje kube nama 2K angithanda ngesikhathi samanje yabo nginabantu bangalesa sikhathi nginabantu bamanje ebese ukuthi wena uzokhompyutha noShilisi ukuthi uShilisi ufuna ukuduma ngaphezulu kaShilisi ubani wena hey yababa le yabo ngibaba ngapha ngibabe ngapha yabo ngibabe ngapha so angeke ungenze lutho ubabe kuma 70s 80s 90s lapho uyabona ubaba kuma 2K manje ma 2K ma 2000 man umbonile nje sihamba la emgwaqweni siphumela sishawa umoya lapha phandle ngizwile bathi Shilisi ngithi even nawo North Beach uyaziwa endaweni zomntakabani cabanga eNorth Beach ukuthi le ndawo ngiyakile simela iminyango sithi asamsoma lapha abantu Shilisi ngapha nangapha namajita futhi nentwana but it's our fethu ale out ngayazi futhi le out le asichilisi le futhi eqeda nephova leMgqumeni futhi le yabo yabona ukuthi manje yabona ukuthi bathe lento ayiphuphi yabo usika nehlobo futhi ngitshela ukuthi iyohlezi ukubona kunye sekuphuphile sekunyamalile ngasabonakali kodwa ngohlezi ngimile nje ngoShilisi iqhamukapi lela Shilisi elijulile lijulile ayilejulile igama lika Shilisi
mangalichaza khona abangase understand be-understand futhi mhlawumbe bephatheka kabi becabanga nokuyikhunga ayivale mfana yabona manje angifuni ukuthwala isono somuntu eyikhunga yena wazenza yena bese kuthiwa leso sono esami ngigwema leso sono leso ya umtala pelana uqobo no uqobo bonke angitala kodwa ngifuna ukuthi ngibe la kuqala ngifuna ukuqeda la ngeyibhuka lezi ukuthi ngicela ukuthi ibhuka bafuthu ayiphume kimi ziphume kimi ngoba nami angibanakile ngiyiphushela njengoshilisi zona uma ukuthi basaphethwe ikhwala ukuthi ngiyaqhubeka ngiyaduma futhi kahle umona loyo ngoba ngingaphezulu kwabo ngoduma funa bekuvume lokho ukuthi ngingaphezulu kwabo ngoduma njengoba manje ngimila ngicule ngiyigida ngoma nje yes kodwa lokho engimile ngisentabeni okunjani yabo uyigida ngoma yabo ngimile ngisentabeni manje abasukunginanga abanakile uyabona abasukunginanga ngabanakile abanake nje indaba zabo nje ngendlela yazo ngoba uma ngathiwa ngempela siyajula siyakhuluma mhlawumbe khona bagcine mangeke ngithi ngiyagonyuluka nje ukuthi lapha kumgqino kwakunjani mhlawumbe khona bangawuyeka umculo bawuhlala ekhaya bawushaya inyoni awugonyoluke phela ayi noma ngathiwa ngiyagonyuluka bawusobe beyeka umculo bawuhlala ekhaya beshaya inyoni bese behamba bekhanda iqeqebana mhlambe sebekho bengikhokhobela yabo ngoba manje yini kanti lekushilisa sengiyabuza nami ukuthi kanti yini lekushilisa ngoba ushilisa uzenzela into yakhe njengoba ngiyigidela ngiqhubela isiphiwo sami futhi ngijabulisa iy'ngilosi zami ey'phila kimi ezingembethe ukuthi zijabule hlezi zijabulile ukuze ngiqhubeke nempilo yababa le yabo so manje bese kuqhama nje umuntu abese kukhuluma lokho nalokho njengoba ngisho ukuthi omzala angiyazi mina into yabo ababe nayo enhle ngalesa sikhathi yabo mhlambe nabanawo manje mhlambe ukuxhaswa nje ngamathende yabona ilawo mathendanyana yabona ama ithendanyana lokuxhaseka ukuthi yiphi umgodi lana uzoholela abantu yabo lamathenda abokuxhaswa la ukuxhaswa ikhona into eziqinise ukuthi ke ayikhona into abanazo ke ebonakalayo ngoxhaso yabo basuke bexhasiwe nje uyabona so manje yiyo into lokuthi ke awena awazi lutho babe nayo enhle ngalesa sikhathi ayikho impela enhle babe nayo ngalesa sikhathi ngoba ngisho egoli okunye nje ukuthi egoli ngisho nendawo kulala engekho kwakulalwa kwakune double cap lapha i4x4 ebhala ukuthi how idla amanzi kwakuwena 4 room wethu lo kwakuyindlu yokulala yona leyo yabo zaphila ukuthi angifuni uyabona umuntu angifuni ukuthi umuntu azenze ngcono ngalesi sikhathi yes abese ezenza ngcono komunye umuntu njengabo nje bona ngisebenze nabo kuMgqumeni angifuni ukuthi mhlawumbe bezenze ngcono ngegama lika Shilisi kanti sisuka kobunye umzima namahlaza abo abanye abafika kahle egoli bafika sekuthiwa abakhushule bezegoli sebeqedile imbuzi zabantu kodwa sivala sethola ikhumba kuthiwa isikhumba isikhumba sembuzi nempondo igqijiwe wathiwa ayikubona kusolakala uba yabona manje bakhupha bagcina sebekhushula egoli sebalaliswa emakhaya inkinga phela manje ulahla nathi nathi manje phela manje cacisa phela ngifuna ukucaka ukuthi ngicakisele ukuthi ngingalahleki sesilahlekile manje nabalandeli bami lapha kwi-Perfect TV awubuka le video asazi ubani lo wembuzi yagqitshwa phi imbuzi wanyuwa kunjani egoli ubani asazi nathi yasilahla nathi manje useason 3 bazokuthola lokho bazokuthola useason 3 uyeza
ngobe sengigonyuluka-ke lapho sengigeqa amagulu. Leyo show ukuthi abantu bawuyeka umculo lapho ku-season 3. Season 3 lapho-ke ngisho khona ukuthi-ke umculo bayawuyeka bayohlala emakhaya. Vele namhlanje sithi qhaphu qhaphu. Season 3 uthi ugeqa amagulu. Ubegeqa amagulu. Bafethu niyamuzwa. Season 3 sizongena deep kwezinto ezenzeke lapha eNdlunkulu. Zonke azikho mawuthi iyodlala 3 hours soyifaka 3 hours. Nangu uyasho uyayibopha yena. Uzaqaqa-ke mfethu. Usuyibophile bazohlezi bengicinga wena ku-season 3. Vele ngibatshelile ukuthi ngonyaka ozayo yaqala season 3 vele. Futhi ngobe ngikhona ngobe ngigeqa nje amagula. Hayi. Thina nje isikhathi ababukeli bePerfect TV bazobe behlupha mina ngizohlupha wena. Kodwa ngazi-ke phela manje ukuthi-ke uma sengigeqa amagula kukhona osheshe wabona ukuthi ngingafiki kuye manje la ezokucela. No aqhamuke sekhokhoba ngale nge-back door ezongifumana okuncane ukuthi cha futhi ayicela ukuthi amahlazi ungavezi ngiyacela. Ungayiphutshuzi leyo ndaba. Ungayiphutshuzi eyami. Ngenze njani makufika isigaba njalo? Hayi thina njengoba abantu subathembisile njengomuntu usuyikhaya lakho leli nawe uzobona ukuthi uhamba nezingane zakho wase izingane zakho phela manje la. Mase khona sengifumbathisile ngoba phela namali ngiyidinga mase siqhama nesizumbulo sesa. Hayi mfethu bakhona abantu banemali nathi singayikhipha leyo mali la kwi-Perfect TV sikubeke lapha. Kulungile-ke uma sekukhona sekhokhobayo ngontshele ukuthi khona khokhobayo. Hayi oh sorry ngiyaxoxa ukukhuluma ayingaphumi-ke eyaloyo sekhokhobile kodwa lezi ezinye sifuna iphume. Hayi akunankinga phela lapha umlando awuyena umuntu oyedwa igameka lezene zomuntu oyedwa ziningi. Wanani bamgaka nje eNdlunkulu sothi indoda nendoda inegameko zawo so lo okhokhobile ngale okay ayikho into esoyenza but abanye ayikutshuki. Kodwa ngiyakuzwa labona nje kushaka ngithi-ke ningahleki impela ihlobo zami nihleke niveze lo mhlathi ningakhohlwa ukuthi angikakhohlwa niyangizonda ningizondela ubani. Ningahleki impela bomalume nihleke niveze lo mhlathi ningakhohlwa ukuthi angikakhohlwa niyangizonda ningizondela ubani. Ningahleki impela bomntakamama nihleke niveze lo mhlathi ningakhohlwa ukuthi angikakhohlwa niyangizonda ningizondela ubani. Nihleka nje inkulu le ndaba. Asiyeke kodwa nje uyabona leyo ngoma leyo. Uyabona leyo ngoma leyo. Iyona-ke phethe yonke ingqikithi leyo ngoma. Uyilalela uma ufika usuyilalela iyakutshela ukuthi-ke le ngoma siqhuba ngayo season 3. Season 3. Hayi bafethu khazoba mnandi. Iyona ngoma engiqhuba ngayo season 3-ke le. Bethu siyazi oba ngisisho wena uyisholoyo udume kawu2 shothi uJesu umafavuke udume kwibhofu waduma uyigcokama. Ma2K akwazi manje. Sikwazi akwazi ngegcokama thina lezi ayikhathi sikwazi eNdlunkulu. UseParis manje nishisa ikhotha ngapha nangapha niyaconsa niqoko okhathi niqoko bani ngapha apha umdelile. Kodwa wathinta indaba kwathi angisukume ngishaya amafolo ngithi njengenjwayelo ngishaya amafolo ngithi ngithinta washe indoda ayithini konje le ndoda lethi wangithinta eqolo. Kuda vele ngishaya amafolo mfowethu yabona masufika lapho mfowethu njengoShilisi ngoba ngisho ukuthi ku-season 3 kuningi ezobe ngibuya ngizogeqa amagulu zizokhala yabona. Yabona. So-ke njengoba ngisho nje ngithi manje ngilapha emdletsheni ngisegcoka mina umthatheni umfuka amanqane umfuka phosa konyathi. Mfowethu laphana lwamfana wakwamanqele ingakho ngifuna ucakisana ingakho ngithi mina kuye kimi uyinkosi yesibili emakhosini angiphethe yabona. And futhi akime engishoyo ngedwa ukuthi uyinkosi. Kukhona nabanye abashoyo bathi hayi inkosi yomaskandi impela. Njengoba ngisho ngithi mina awuveli ube inkosi nje. Lento ihambisana nobizo nogcobo. So kufana negcoka manje ukuthi njengoba negcoka manje kuthiwa inkosi yomaskandi shuthi ilona bizo lwakhe ilona gcobo lwakhe ngoba mongathi wena umlando wakhe ungathola ukuthi nakwamanqele
akhona amakhosi ayekhona abalwayo eNdlunkulu. Yeah, sikhona. Uyabona? Uhle kaManqele bangikhuluma nawe nje ngoba aManqele impela ukuthi nalapha eNdlunkulu nje bukhona ubukhosi bakwaManqele. So ke igcoka manje ngoba liyinkosi yomaskandi. Alilahlekile lihleli ehlalweni vele elisifanele. Uyabona? Yes. Lo suke phika athi akasiyi inkosi akayini. Kodwa yonke into ihambisana noGcobo. Nanokuthi imisebenzi yakhe negigaba asezenzile nendlela aseyihambile yiye emgcobayo emnikeza ukuthi uyinkosi yomaskandi. Njengoba ngithi mina inkosi yesibili nje yingoba benginenkosi yokuqala uMgqumeni ngasebenza nayo. So njengoba manje ngisebenza noMthandeni futhi ngiyayibona izinto ezehlukahlukile ezimgcobayo ukuthi vele uyinkosi yomaskandi. Yikho ngithi uMthandeni igcoma elisha inkosi yami yesibili. Ukuthi khona mhlawumbe abanye kade kuthiwa khona abanye kuthiwa amakhosi abanye bangamakhosi. Inkosi ngomsebenzi yayo. Okay, uselapho usebenze nemfezo wasebenza noGqoka awubonanga ubukhosi lapho. No, bebengekho ubukhosi. Bebengekho ubukhosi. Yabo. Wafika ukubona besebenza nje ukuthi nje siyiqembu nje kasetshenzwa. Bathi ungaboni lezo zinto owenza uyibone kumthandeni zobukhosi. Zobukhosi zoGcobo ngoba ukuthi umuntu noGcobo lwakhe nanokuthi inkosi ayibi inkosi iyazala. Yes. Yabo. So ke uGcobo lwakhe lolanalo. Yabo. So njengoba nje sisebenza naye futhi kuyakhula. Yes. Yabona kumoto uyabheka naye neParis futhi idla abantu iParis iqopha umlando. Yabo. Hayi ngokuthi njengoba iqopha umlando umlando wokukhandwa. Asebenzi ngendaba engaqondile. Yabo. Akwenzi yena akwenza abantu. iParis ifixwa abantu la ifika khona. Hayi yena. Akunamali ayikhiphe phakatheni la khathi ngiphusha iParis ayingene ebantwini cha. Kuyenzeka kanjalo kanti la emculweni. La emculweni alikho iqiniso sitalo la emculweni. Abanalo iqiniso emculweni. Yabo. Ethu baphutshuzele phela le handaba. Yaphesheya mfethu. Hayi le yaphesheya. Uthi angiyiphutshuza uthi angayiphutshuza. Asivale. Yabona. Mawuthi kanjani singayivala. Hayi asivale yaphesheya kodwa bengicanga ukuyiphutshuza manje angiyeke ukuyiphutshuza ukuthi uhambo laphesheya lumi kanjani. Yabo. Angisokuliphutshuza. Hayi kodwa bazozwa ngetshe njengenyoni. Ngoba kufana angithi yabona manje njengoba iParis ikhona. Awukazi ukuthi mawujikijela ujikijela inyoni ngesagila. Ujikijela la ihleli khona. Yabo. Into ebashaya ileyo. Engeke ukuthi ngeke zibe ivimbe style iParis ngoba bajikijela kade ikhona iParis. Ivumbuke lapha. Kanti iParis isilapha. Yabo. Ayuta lakho. Yabo. Yikho ukuthi ngeke zivimbe futhi iParis. Futhi liyangoma mfowethu iqopha umlando. Noma ngaba khona umuntu omunye ongaqopha umlando. Ngoba ukuthi umlando uyayiphinda. Washo baba omncane. Yabo. Ngoba ukuthi umlando uyayiphinda ngoba ngeke vele ukuthola ukuthi oqophe ngendlela yeParis. Uqophe ngeParis. Akekho futhi umuntu oqopha umlando ofana noweParis. Nawe uyoqopha wakho umlando ngendlela yakhe. Yes. Uyabona? Ngoba khona eParis khona kuyayiwa. Kuyayiwa eParis. Futhi eParis kuyayiwa njengoba futhi namanje nje thola ukuthi indawo esihambayo njengoba sila njengoba ngilana nje. Hey, kuya ngokuthi ubani. Kuya ngokuthi ubani uphila nabantu abanjani. Yes. Yabo. Mfethu nguzwa mangikhuluma ngasemdletsheni uzuyasho ukuthi mawusukume ugiye shaya igomolongo ushaya amafoni. Impathi njani lapha mfethu mawujabule kanjena? Mfethu uyabona lapha impatho engakhona. Asiphili thina ukuthi ubani mkhulu kunobani ubani ongcono kunobani. Thina siyalingana siyilevel into kanje. Yabo. Siparallel. Yes. Yabo. So siyinto eyodwa elimoya yethu iyodwa. Yeah.
futhi imbono yethu yebo igcokama liwumlungu wethu kodwa uma khona izinto elifunayo liyabuza nakithi ukuthi mangabe kunje kuphunywa kanjani alivalimani leze nje ngoba liyazi ukuthi lisebenza nabafowabo yabo mina umfowethu angisebenzi ukuthi oba ngisebenza ngoba umfowethu ngoba ziningi izinto ezizenzayo ezinhle njengoba silapha yabo angeke siyithathe futhi silethe phambi kwabantu ukuthi uyangibona manje na into esengiyenzile enhle khona izinto ekufana zibe behind yabo athi uzokuveza konke mako wami nomndeni wami uma ngasibona isidingo sokuthi nguveze asikho futhi isidingo yabo awuwazi futhi usafana wena ungigubhele ukuthi yini ushilise ngakuveza ukuthi kupho kwakhe mangafuni ufuna kuba private uma ngiyi-private ngi-private impilo yami le asikho futhi isidingo sakhona ngisuke ngasibona isidingo sakhona ngoba uma senguvezile kukusizaphi-ke wena nje wena enguvezelile ukusiza ngani ukuthi ukukhompithe ukuthi hhayi kodwa okwakho Shilisi akufani nokukabani okukabani kungcono kunokwakho sikuphi isidingo salokho ngoba i-private yami nge-life yami yabo kuzwakala kahle and then ngoba kufana nakho lokho ukuthi mhlambe ubusuthi wena uShilisi ugidela umfana omncane bese umbuzo wami uthi angithi manje kukhuluma ama-2K njengamanje athi uShilisi ugidela umfana omncane nawe wazi Mgqumeni ukuthi kade umfana omncane futhi naye uyayithola ikhona noMgqumeni ube umfana omncane ngokuthi-ke abantu abaziyo ngoShilisi egida kuMgqumeni emncane bamile manje ukuthi uShilisi uright lento ayenzayo ama-2K ngoba awazi ukuthi makhona uMgqumeni ekhulunywa ngobani yikho ekhuluma kanje yabo uthini kulaba abathi uShilisi akayeke manje usemdala ukugida uyabona abathi uShilisi akayeke ukugida ngivele mina ngibona ukuthi ziqhunywe insango ngivele ngibona ziqhunywe insango zibheme kakhulu upayi futhi azibulawa upayi futhi hayi futhi yabona nje uqinisele manje zibulawa upayi khona insango esefawe imvuthu ngoba le phila ngeke kwazi ukuyi-afford awusebheme ney'nhlamvu zakhona yabo basuke bebheme nje upayi nje imfucuza le yibo bona basuke bathi uShilisi akayeke ugida usemdala yabo futhi ngiyakuthanda uma bethi ngimdala yabona uma bethi ngimdala ngiyakuthanda vele ngimdala uyangizwa uma nithi ngimdala ngiyakuthanda futhi lokho ngikhombisa khona ukuthi niyangihlonipha uma ngabe nithi ngimdala ngiyakuthanda ukuthi ngimdala vele ngimdala yabo so-ke njengoba ngimdala nje vele nibancane niyohlezi futhi nibancane abanye ngiyabazala ngobaba nizingane zami nje fanele nisho nje ukuthi babuShilisi uShilisi vele ngithi unazo iy'ngane iy'ngane mfuthu akukho la engekho khona abone nje esindala nje umfana nje kuthiwa nayo insizwa kaShilisi zikhona futhi sengize ngawo umkhulu kuba umkhulu yabo leza ngabuye ngathi lezo ezithe ngathi ayizithandi lezi zinto lezi ngathi amachama lawa abantu bangiboka yazi inkinga ngazo ukuthi ziyayithanda yabo njengoba ziyithanda nje zifuze mina ngifuze ubaba yabo ubaba wayeyigcokama eliphindwe kaningi wayeyithanda yabo wayeyithanda ubaba ngale ndlela ngisho endaweni nje bayazi ukuthi baba wayemhlophe wangathi ibhunu ayinankinga ukuthi ubaba uyagida yabo abanankinga nokuthi uyagida yabo so ziyakujabula ngoba angithi ukugida mina kimi ngikuthatha njenge i-hobby noma i-sport ngithatha njenge-sport yabo engeke ngisikhompithe namuntu yabo yabo nanokuthi-ke futhi okunye
njengoba ngisho ukuthi mina ayikho into engithi anginayo engifisa ukuba nayo kodwa angeke ngihambe ngitshela wonke umuntu ukuthi nginani ukuveza yabo ngoba mangabe nginemanje iqumba amaphakethe angeke ngihambe ngikhipha imali ngithi emphakathini ngithi nangibona ngiphethe imali nangibona ukuthi nginemali masokwenzile yabo mase ngibuze kuzongisiza ngani yabo manje yikho le ngisho ukuthi ke umuntu ukhuluma noma nayini ayithandayo ngesikhathi asithandayo khuluma ama-data phela lapho yabo yikho ngithi nje abantu abasuke benesizungu abanesizungu yabo ngiyazi abanye baliwazi intombi yabo bakhipha stress abanye baliwa amadoda bakhipha stress ziningi izinto ebenza ukuthi bebe business neyithuba fola le esikole yayenza ngempela noma wawuyidlalela wawubuyela ngempela nesikoleni futhi uyabona le esikole namanje nje kade ngithola ukuthi wala ngazi lapho sikubona uvela emabuilding usema upstairs uvela endaweni eziphezulu ngoba kuyabhalwa esikoleni kuyabhalwa esikoleni umfundo njalo ongabhala kanti ubhala nini uyabona angathi inkinga ke ila ekuthena ukuthi ke esikoleni vele njengamanje angibhala yabo futhi angizange ngisaqhubeka naso vele ngangikhona vele esikoleni ngokwemfundo yabo ngoba ngangisibona futhi isidingo sakhona ukuthi kuzongisiza phi mina ukwenza lento engangiyenza yabo kodwa kwase kushaya ngokuthi ke icabinet uzobuka nje ukuthi ngendlela engimkhulu ngiyayiqhenya ngobukhulu bami umuntu angabubuka nje ukuthi abukushilisa kodwa mina ngiyazethemba ngiyayiqhenya ngokuthi ngimkhulu ngushilisa yabo uyazi khona into ongayazi ukuthi khona abangayazi kufanele ngibacacisele ukuthi ngenkathi ngibuyele esikoleni kwanyakaza wonke umhlaba amaphepha ama-radio yabona kwanyakaza wonke amaphepha afuna ukuconfirma ngempela ukuthi ngempela ezothiwa sesikoleni ama-radio station kwaze kwanyakaza ngisho icabinet yezikole zonke jikelele ngisho umhloli uqobo uyazi ukuthi khona umuntu othiwa ushilisa umhloli nje wezikole zonke jikelele ngoba kwanyakaza ngisho icabinet yezikole yabo noma uthisha omkhulu esechaza ukuthi hayi icabinet impela ishaya phansi yashunqa yagcina isinginikeza ama-ideas ukuthi sikhona isikole abangitholela sona ngangitholela eThekwini nala nasePitoli ukuthi fanele ngikhethe ukuthi isikole engingasebenzisa la khona abantu abakule age engibuyo yabo lapha isikole ngangisitholile yonke into ezobidingeka esikoleni babevuna futhi ukuthi bazongenzani bazongilokhuza bazongikhava ngayo yonke into engiyidingayo hayi baba weshilisi yabo so manje ukuba ushilisi nje akuncane kimi yabo before sivale ngiyivale ngisho ukuthi gcina ngibuzile wenzani udubula sodubulana uqobo but no manje umncwekisa njengensizwa no uqobo yabona masikhuluma ngoqobo mfowethu uqobo ngisebenzile nalo yabona kukhona okuhle ngalo uqobo futhi kukhona okubi ngalo yabo ngoba akekho umuntu ohlezi muhle kuphela muhle kuphela kufana nomuntu ukuthi yabona umuntu makuthiwa yena kwenziwa into ohleze wina lo muntu wenza into ohleze wina ufuna wazi lonto ukuthi ingamanga isona iqiniso ufuna mangabe khona la ufuna ukuluze khona uwine uluze uvuma futhi mawusuluzile ukuthi hayi ngihluliwe la ngilosile yabo kodwa mazohleze uwina wena lento ufuna icakene noma nawo bani ishingane encane ukuthi uphila impilo efake engamanga so nalo kugqokwe kukhona okubi ngalo kukhona futhi okuhle ngalo yabo so uqokonya
ngangithi ke ngilitalape yeah ngilitalape ngilincwekise ngibe ngincwekisa phezulu kokubi elakwenza kimi ngifuna ngicacise lapho lenzani ngasoza nogowa ngithi yes kodwa kwakhona ukuthi indlela esebenza ngayo angeneliseki yini imali yabo phela ayikho into eqhatha abantu ayikho into eqhatha abantu eqale nanivumelane ngani nogowa uthi imali izokwenza kanjani manenza ama-sales ama-CD noma liqashiwe nizohlukanisela kanjani manje nogogo no ivumela nje ukuthi siya 50-50 yabo yes manje mangabe sekuzofika u20 kimi eqaleni kwenzeka lo 50 insanda kuqala kwenzeka yebo kuhamba washintsha kodwa futhi nakhona ngiyathola ukuthi ukushintsha kwakhona ukushintshiswa abantu yabona ukholwa kakhulu ebantwini ungazethembi ugoqa azange lizethembe kahle angiqonde nje lapho mhlawumbe ugoqa la kurobha emalini yabo la kurobha ugoqa emalini no alingirobha ngemalini njengoba ngisho ukuthi zikhona izinto ezinhle ngazo khona izinto engekho zinhle ngazo so nanokusebenza kwethu njengoba ngisho ukuthi wasuke ngake nje ugoqa hlahle into eyenza ukuthi ngigcina ugoqa mhlawumbe engasasebenzi nalo noma nokuqhelana nalo ukuthi akholwe ebantwini abantu abangazi ukuthi mina ngihlangane kanjani nalo ukuze yebo ugoqa ngisebenzana lokho Mgqumeni uma sengisebenzana lokho saziwayo abantu abazi ukuthi siqale sahlangana kuphi saba meeting ngoba saba ne-meeting ejulile kakhulu yabo shuthi abantu batshela ukuthi uyagida kuphela lo abazi ngemuva lethu uyisho ukuthi behind bekwenzakalani so mangabe noqona selibona ukuthi hayi izinto hayi nazi phela kuyasebenzeka ziyakhuphuka yabo la tema likhuphuka libona ukuthi liyakhuphuka futhi ke kwase khona mhlawumbe sebethi awumrobhe la ngokuthile nokuthile khona ungasakwenza ukuthile nokuthile yabo wayesekholwa ngoba ngisho ugoqa lasha ukuthi nje iqiniso lokuthi akholelwe ebantwini angazethembi yena ukuthi angasakuboni ukubaluleka kaShilisi ukuthi yini ahlahla ngelandela uShilisi ukuthi ngizosebenza naye yabo kanti lenkathi eqala ukuthi kufanele sisebenze sonke wayekubona ukubaluleka noma futhi sisebenza wabona ukuthi uyakubona ukubaluleka base bemconfuse ngendlela bamconfuse ngakhona kwabalula nje ukuthi hayi lalela lo akuhluphi lo bamshaya ngogoqa I understand zamgcwasela inyoni bagcwala waphamisa inombolo uthe 96 ngathi 7 ngashaya inyawo ngoba usumthinta yabo kodwa awungamthinti personal awumncwekisi hayi ngangimncwekisa nje ukuthi hayi yeah bathi utshalo mlele vusa ngumlilo yabona shuthulela uDSD wethu walanga season 3 we-Perfect TV yaqala unyaka ozayo angisho lutho angene lapho utshalo lele vusa ngumlilo ngangiphatheka kabi ukuthi awukho bengilazi lunamandla yini la shona phansi yabona ngangikhombisa ukulitala lapha personal ngikhombisa ukulitala lapha ngokuthi nje ufuna ngilincwekise yabona ngoba ngase ngiphatha ukuthi yini ngahamba uqo lashona phansi hayi lashona phansi hawu inyoni emaqola uyazi ukuthiwa inyoni emaqola uyawazi lokho hawu inyoni emaqola hawu hey inyoni emaqola qhama uyimpucuzela hey hayi mina ngiyazi phela lento season 3 sawuqala ngonyaka ozayo ngiyathemba ukuthi umlando webhovu uzobuya uphelele hayi umlando ukhona webhovu vele wasishayina wona kodwa uzongena deep entweni eningi ngizongena deep manje ukuze abantu bezokwazi ukuthi iziphi izinto ezenza ngoba abantu kufanele bazi ukuthi mhlawumbe ukuthi khona abantu abasafuna ukwazi deep ukuthi kahle yes asinelisekile ukuthi Shilisi ubusebenza nebhovu kodwa wasukelana yeah mhlawumbe belongibakhela phezulu yes yabo
lokhu bakhela phezulu ngalokho ngizoshona phansi ngizoka deep ukuthi mhlambe ukuthi ngempela ukuthi khona abantu abathi umculo bawuyeka bayohlala emakhaya ngoba yes njengoba ngisho ukuthi umculo uzokungena deep na DSD ziningi izinto ezenzakalile ngala ngemuva njengoba ngisho kusuka kuMgqumeni kuza kuShilisi neNdiya kuze kuShilisi kuze ku DSD yabo yes Fethu yabona thina siPerfect TV sithanda ukubonga isikhathi sakho mfowalanga masikucela uma ukhona nawe ngapha uthi madoda angeke ngihlale ungaveli lapho kule TV engaka angivele ngizonibona nje njengoba usho namhlanje sekujumene nawe uyipholele la uyihlalele hotel uyilalele sacela ukuthi Fethu vuka sizoshutha nawe kodwa avumela phezulu ngokuthi singabafana osikhonzile nje ukusebenza nathi siyabonga kakhulu siyathemba ukuthi no season 3 nokwesiqala ngeso ngishilo batshenile ngesokuqala season 3 ungekho bonke abantu engizoba interviewer kodwa uzobe ungapheleli ngeke futhi ngiqala ukuveza kubantu ngisho ukuthi season 3 ungakabe khona yabo ngoba ngiqhubeka ngithi season 2 kodwa kwaze ngase ngikushutha nawe sayingqoqo zethu sengiyaqala ngithi namhlanje siqala season 3 yabo tayi angithi lapho futhi angisoli ke yobukhomisa ubukhulu bwami bukashilo mina ngingabazi ngoShilisi yes ukuthi ngimkhulu impela ngisho umuntu angangibheka angibuke nje angithathe kancane kodwa mina njengamna angingabazi ukuthi ngimkhulu futhi nabaculi abakhona la ngabe gospel hip hop ikwaito angeke ngisho ukuthi bakhulu bangidlula ngobukhulu ngimkhulu nami ngendlela yami ngelevel yami Fethu siyabonga kakhulu awakho ukugcina kubalandeli bePerfect TV kubalandeli baShilisi langa fans wonke umuntu othanda uShilisi bafowethu la kwiPerfect TV ngithi nje angibonga futhi ukuthi sibe nani sihlale kanjena sinixoxele ngempilo zethu nana ukuthi senzani ngokwempilo ngibonga nje kakhulu ngicela futhi ukuthi ke uShilisi unawo ama page akhe lapha unalo ipage lakhe eluShilisi langa enquthu eli-original ngibe ne-account yami lapha kaShilisi iqhawe lebhova lami i-account yami lapho uShilisi ngicabanga ukuthi ngonyaka ozayo next year uShilisi lokho ehlezi nikubuza noma ehlezi nikusho nithi uShilisi akakwazi ukucula yisha lepho wayikhonkothe ngani next year ngiyafuna ukuthi ngiwuthole lo mbuzo lo ngibona ukuthi ke anizokudumala hayi kwenzakalani next year uba ngiyento ngonyaka ozayo impela yonke ngizobe ngihamba yonke into izobe hamba kanje uzobe uShilisi noma uzobe ubani akuzokuba next year hayi uzolo mbukelo Perfect TV hlala umlandela khona lo ngihleze ngiyibona igcwaluze ama account abantu ku Facebook sengeyakho thini Shilisi bani ikhona le kaShilisi langa fans yeah yakho le eyami nayo phela eyama fans yami ngishithi hayi cha ukuthi yakho uthi phela yakhumbula eGoli sasinale yankinga le lo yamuntu le lapokoza lele bafundile namanje ngisaphela futhi ngisasho futhi ukuthi ipokoza leliyana lo muntu engangikhala ngaye siyalungisela ngamthola futhi ngisho kanjalo futhi njengoba nje ngifuna ukuveza la ukuthi njengoba ngafaka umkhankaso ukuthi ngicela ngifundise lo muntu obusy manje ngegama likaShilisi ngamthola wena wengekho wrong ngoba wayethanda uShilisi kodwa ngokuthi ngendlela wrong wayesobuya sebenzise nangendlela wrong kodwa yena ngamthola futhi nkosami kwawumfana omncane umfana wesikole nje hayi uyifundile grade 11 ngakhulumisana naye ngambonga futhi ngabonga kuye ukuthi ngiyabonga ntwana nawe ubukwenza kodwa futhi umfana wachaza futhi abantu bekuthola umfana wachaza ukuthi kunabantu abafuna ukungena behind particularly page yabo belone babefuna ukuphusha labo into zabo ngoba belibona ukuthi ipage liya pick up ipage lomfana yabo balenkathi ke manje ukuthi umfana selahlekelwe nalabo abantu abafakile akakwazi ukubakhipha ngoba incane wachaza ukuthi awengasabi akasabazi ukuthi bashona apha akabazi ukuthi bathi akasakwazi ukuthi ngoba babemenzele lenkathi ebafaka sengiyabona yabo
kodwa nje ngoba uyaxazululeka kungcono futhi sokuba nje radio ngiyabonga nabantu ababehlupha befuna ukuthi kulungiseke ipage lami futhi ipage lami selilungile bakhombisa khona bakhombisa futhi nothando kimi ke ngiyibongela nje kakhulu ukuthi beqhubeke nokungithanda bengayeki beqhubeka nokungikhuthaza kuyo into engiyifisa empilweni nempumelelo yami bengikhuthaze yonke into enginayo ngelanga nami ngelanga ngobe sekubenzela ukuthile okuhle mhlawumbe ngoyana weParis nje ngase bafethu uzwile lapho asililandele iqhawe lebhova nangu Shilisi ku Facebook yonke indawo abantu abasiphathele umlando ojulile lapho njengoba ubona ukuthi next year season 3 ziphuma zonke kugeqwa amagula ziyakhala wonke umuntu usemiphethe ku season 3 uzobe zizokhala bafethu sicela sibasupport nathi lapha iPerfect TV uPerfect ono S masu TV SA uhlangene TV space Perfect space TV SA silandele ku Facebook bafethu sizoniphathela amaqhawenu sizobaphathela abaculi bamaskandi nawo yonke into sithi thina until next time.